lelo cha imali umphakathi asinayo imali aye home imali angaye home kanjani nekhaya ngithe yabakhona ihome for abantu abadala ukuthi mabahlale ho wayike bebona ukuthi ugogo abasakazi sibona namakati la anyonyoba ahamba la phezulu usho ukuthi amakati akabo ngiyakukhamsele bandlizwi la hawu niyathakatha nje vele niyathakatha into vele sabakhona le into nje sejwayelekile ukuthi nje vele loqhozasa kakhulu amalo hawu size kwena wena wenza yini ukuthi uthathe indaba zasekhaya uye nazo esikoleni noma ufuna ukuthi vele usisafeli vele sokuba into ebakhona nje emphakathini ukuthi ugogo akhathakathi akuthi qala ngokufika ngalo leyo leyo ugogo lokhuluma ngayo hawu ngesifile luthi ngoba isojabula celebrate nomphakathi njogoba rathi nasemphakathini ngoba jasalana ugogo nje mayifikile la siphumuli nje busuku imdala nomuntu angithi kuyachaza ukuthi imdala why mayifikile nje la ngesikuthole nje uphumule ebusuku ngenxa ukuthi nje sagugile ugogo hawu bandla sihlangene ugogo wangayohlala emakhaya akhona angihlangene uthi akufuyiwe imake wena vele lalela la into emele senze kuwena ngoba wena uqhuzaswe ngikhetha usile sofika esikoleni sifike siye kuprincipal cha buti mele ukuze uzolokhu ziningi izikole banzi ziningi izikole ngiyakufunda noma kephi la ngifuna ukufunda into yenza uyenza ngamasibongo cha uthi ngetha amasibongo cha phela ngithi imali wewe sisi nangu sisi mina ngicela ukubuza yini lenzoyichaza ngabalevelo ungamvulela nje umbana ngeke nje kwenzeke lokho uzothola umshaya esikoleni hayi mina ngeke uzungijwayele ungazongishaya futhi kusekhanda wawambona ephethe ibhakede noma ekhwela ipeni phela ngeke ukhulume ngento imano imani ungakhuluma ngento ongakazi uyibone ufana nokuthi wena ubhebheza amanga ngoba wakwayiprova leyo nto wakwambona ephethe umuthi noma wakwambona echela simbona ngama-address phela wakwambona echela na cha simbona kodwa simbona ukuthi afike ngento zokulala la ebusuku ngabo-11 sithini ukugula kwakhe kuyakhetha na imali phela uwayi wena ungamgadi ungamgadi ebusuku uvale nje show ukuthi uyasifihla lo sifihla khona la angabakati angifuni ukunderstanda mina ukuze nathi sithule singa-understand le nto ngabe uyamkhiyela ugogo wakho nginemsebenzi kumele ngenze 24 hours 24 hours esikoleni siyeke nontombo ubhizi nogogo la mshugogo ngakhaya hlala naye ugogo imali wesisi wena-ke njengoba ubhizi uphazamisa usisi esikoleni yini oyihlosile angithi into yenzeka la isifunani esikoleni bezobona indlela iyona nakubo bezobona ukuthi kuyathakatha imake mase kwenzekile-ke lokho wena uzoholela kuphi ukwenzeka ngiyangiholelo lapho mabathatha ugogo khe bamsemakhaya uzosophumula nathi phela ngeke ngeke nje sesivijolazo kuzokubonakala ukuthi uyafika la ebusuku ngabo-11 abantu kuleliwe uzozoprove ukuthi ngimlitorize ukuthi wenzani ma ifika la uyafisana fika enza izinto esingazazi njalo khona ezulazula indlu yonke umuntu omdala ngithi usuke eseyitshela ukuthi ngabo-11 ngabo-12 kodwa yini yafika azokwenzani uzokwenzani wayengayiko kwenye imizi-ke okanye noma kukephi noma ayakhona uzala unomphela sekunesikhathi nje lalela la futhi enye into la kuthiwa umuzi unomastay kunendawo enomastand masuhamba thina siyocomplaina kumastand ngani kuzokwenzakalani ngani nizohamba nina la ngoba singahamba sikhona ezinye indawo zobheka ezinye indawo ngabe thola iphisi
sengaze kufike lapho ukuthi nize nishintshe indawo yini ningazama uku-understand yindaba ugogo wakhe engamgcina endlini njengesilanyana lale ngiyakwazi Imani ukuthi ngifuna sihambe nani. Oqala ugogo ngamisa kadokotela. Kwathi ukwasho ukuthi ugogo usemdala. Imemory yakhe ayisekho kahle igcwele. zabakutshana dokotela ukuthi kukhona ne-home masemngaka gogo zabakutshana ukuthi nje ugogo bamgcina nje kahle ngithi usafunda njengoba wena umphazamile uyimanda ngizokuzwa kumawakhe akhona amafamily izindaba angamsikhona hamba ogcinwa khona ugogo cha phela nawo umuzi kagogo ugogo iphi ingane yakhe nawo umuzi kagogo akhona amakhaya nawo umuzi kagogo makabizi ingane zakhe wena utshela ukuthi ugogo kumele ashiye umuzi abuyele emakhaya ukhona ithiyeni uzogada ufuna ukuhlala kona hayi cha phela wena isikhathi unayilwane nje lapha kwagogo nje kuyasabeka nje ahlale umuzi kona onje hawu mani ngabe ngibona ukuthi kusokuphela ngisho nendawo manje yazi nasenze sabona ukuthi nje ngicela senze into eyodwa bosisi akahle kumina hayi bo wena uthi la kumina kusebenza uqonda ukuthini masithi kumina kusebenzi kahle indlela ogqoke ngayo isigqoko uyabonana ukuthi nomkhotheni hayi bandla akukho nje Ngizobe yini? Amkwakhe lo. Amkwakhe. Umqale manje. phambi kwakhe ngishaya phambi kwasiswana ubulali uzawuthenga hawu sangibona ukuthi ngiyipha Uyahlonipha nje buhamba. ngizokhuluma nabantu abadala ayingane angikhulumi nje nani mina ngenze ngihlanganise Mina nje umndeni. ukuzwa ngeprincipal yakho ukuthi esikoleni izothini ingane umthakathi nje ngeke uzumtrabheke ngikhuluma nabantu abadala ungangikhombi mina kanje ungangikhombi mina kanje ngiyazama ukukhuluma nobhuti lo ukuze ngimi-understand ukuthi ubhuti uthini angithi sivumelene nabo ukuthi sizohamba siyothola incwadi eklinikhi yokufakaza ukuthi ugoga ugula ngekhanda ngempela yini manje ezokusa principal wena ukuthi mayibona angikhombe afune namanhloniphe nje fune kubonakale mangihamba ukuthi ukuhamba Nabangani bakhe lo. Bahamba beyiqulu. Beze and sokushaya ke mongazi Wesi- sokushaya wangishaya kahle bengekho bokade isithando bezobe bekhona abangani bami sokwenza uzobona sorry yini uneke namadlebeni Hayi, awuzi ukuthi nginamandlebe kwenziwani la noma ubona ukuthi ngiyabona ukuthi manje yini inkinga yakho ayithi awuboni zami wena kushuthi kahle wena uyilezi shuthi phela usangibambela iqo uzongishaya lalela phela uzobuyela nakumina ithi sengihamba nabangani bakhe yini ungafuni ukulalela sengihamba nabangani bami sokuthola nami lalela uyamuzwa ukuthi kodwa ukuba ngayeka ukuzongishaya esikoleni angibuyise nabantu ungaye ukuhamba ufafaza na. Uthi wena vele futhi wena wangibukisa nabantu kanye lento yenzayo wena isaqhubeka phela lento isaqhubeka kuyazi ukuthi ugogo uyathakatha nje imake Isikole wena sonke, igama namuhla lakhe njengomuntu sizogeza omkhulu. kanjani ebantwini njengoba uhamba uthi usori nje awukazi ube Usori. nalutho futhi yebo awuyimini lento oyishoyo you just say koi phela ikhombisa ukuthi sorry kuzodlula ngeke kube nalutho bazokhohlwa unyaka omunye uyeza kuyokhohleka ukuthi ugogo akathakatha before Wethi uyabona mama uthi ugogo wathi kwathakatha before uqonda ukuthini uzobe ithi kulenyaka kuyathakatha kulenyaka uzobe engasathakathi sobe yazi usaqhubeka uyathakatha akathakathi ugogo wakho wenzani angimazi uyaqhumaqhuma uyaqhumaqhuma namakakakhe lapha endle ekhaya wenza into example ngami shuthi nami zokwenza example ngaye shuthi kumina kuzobe kesoke uqalayo kube wesibili ngoba sobe sisafafaze kakhulu nako-internet uzobona ufafaze kakhulu internet wami ngiyiqupha awulalela okay khuleka yima phela eyami
umbono nje ukuthi ubone mina umhlaba nawe la sihlangana khona okay okay Awukwazi kuleka ukuthi uthi akhona ngisho namatshe laphandle akhona amatshe laphandle xa sibaqeda manje Ufike nabantu la ukuthi uzoyilungisa. bakhona futhi nabangani bami bondelela sokushaya uzobona lalela sakhuluma nawe awuvala umlomo mina ngikhuluma naye mina